Hi there, Sanmonani Molweni. Welcome to Fix channel. When you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Umayeni versus Umakhumalo futhi. Guys, niyakhumbula bethengelwe imoto? Ngesikhathi bethengelwe imoto, umseleki wabakhipha bayodla. Mabesuka beyodla wabavala ke ebusweni bahamba abawu-3 bafika kanye balinda uMakhumalo. Ayekho kulamakhosikazi owaziyo ukuthi umseleko uphetheni. Bangeneke athi kumseleko 1 2 3 abale ethi abavule bebone. Mabevula hawu bayabona imoto ngoba zibhaliwe Mangwabe, Mayeni, Makheyo, Makhumalo, Macele, Mamkhulu. Bajabule. Iyodwa into engifuna ukuthi uyibukisise noma leya video ungeke usabuyela kuyona kodwa okwazi ukubona leyo episode uMayeni because le video ingoMayeni noMakhumalo. Lana umseleku ozo surprise amakhosikazi akhe ngento enkulu and lento futhi ke bonke bayabonga. Ubuke thank you kaMayeni kuleya video ubhale kule comment thank you kaMayeni uMakhumalo emnike isikhi masungitshela ukuthi umehluko ukuphi. Umehluko uMakhumalo unikeze uMayeni imoto ukuthi akafake zonke impahla zakhe ngoba sekukuningi akuthwele. Maningi abantwana abahamba nabo ikhwama ziningi. So imoto ezokwazi ukufaka la ile yaMakhumalo enkulu. Wathi ngiyabonga wathatha ukey. Lapha ku season 3 mangakhuluma iphutha kodwa nayazi leyo episode ya trenda kakhulu khona waze wenza ihlaya ngayo somahlaya. Umayeni uthola imoto kumseleku amnikeza yona engazi okweheyakhe ethi yena ungiyabonga osho uMayeni lapha uyafana nongiyabonga awusho kuMakhumalo ethi sebenzisa le moto. Asimbonanga uMayeni egxuma kuleya episode. Mawukuthi phela umuntu ojabula kanjalo egqume ebenjani into esayibona nje ukuthi waba emotional kodwa ukuthi ngiyabonga kusathi lapha kuleya episode yokuthi unike imoto etshasha uphele futhi uzobamba ungiyabonga lo awusho uMakhumalo esemnika ukhiye uphinde esho uphinde uzobamba ungiyabonga lo awusho kuMakhumalo enikeza ulwandle imoto. Yekani amanga yo niyawufuna isiZulu sengibamba ke nazo. Niyayifuna le beef le eniyiphekayo engekho ke manje. uMakhumalo mayenika ulandla imoto because bebe bonke etafuleni ushilo ukuthi siyabonga Makhumalo kusho uMayeni ngendlela efanayo nangendlela efanayo ethola imoto entshasha kodwa manje sekuzoba nenkinga uma uMakhumalo esemnika ukhiye ukuthi akadrive imoto sengathi kulo ngiyabonga bekufanele egxume. Hayi guys ngeke nifaka umoya omubi ngisho izinto nje ezisobala nezingadingi drama. Yes drama siyayithanda kodwa manga hayi nami ngiyaqama manga kodwa hayi yo lapha yana babemile phandle belinda uMakhumalo bengazi ukuthi umseleko uphetheni. Uma umseleko sebavulisa amehlo kunezimoto ezintsha ukubeke ubezenzisa kulo ngiyabonga kaMakhumalo bese yobuka lo yana ukuthi phela uMayeni mayejabule ubanje. Umayeni akaphaphile guys akaphaphile hlobo ukuthi nje ushady. Loya mama uyakubhuqa ngamehlo uyakubhuqa engasho lutho. Lokho ke cha ngeke ngize ngiphike ngoba ngihleze ngibona ngithi ziyakhala la. Yabo umuntu okukhuluma eqede kodwa engashongo lutho.
ubone nge-loop ukuthi ya unjalo-ke yena. Ngaze ngathi hlampe hayi asishiye futhi le hayi ibalulekile, kodwa nje bengithi imbukelo ngiyabonga nalo ngiyabonga nalo ngiyabonga abawu-3. Ngiyabonga ukuthi uLwandle uthola imoto, ngiyabonga kaKhiye wokuthi niyabona kodwa umuntu ngizomsanganisa ngalento why ugcwele umona ekhanda, why ikhanda lakho hleze licabanga umona, why? Hayi nina guys, mina ngisala la ukuthi le fan base eyabazalwane, abazalwane ba-negative kanje vele. Ha, nisho ukuthi izwi lenkosi liyangena kahle liyangena nje kuhlala enhlizweni? Hayi ni-negative shame. Nalapha eye kwi-therapy abanye basebesho ukuthi phela abazalwane nini. Abazalwane laba babesho phela i-fan base yangapha ngiyazi ukuthi inabazalwane ngoba ngapha kubuye kube noNkulunkulu. Ngiyakwazi lokho. Amakholwa lawayana. Angithi ngiyakhumbula nje naleya episode leya eyokuthi sekuhleliwe bangazwana kahle uma Khumalo seyivala-ke ngokuthi siyakholwa kodwa izenzo. Yazi i-deep leya nto. Ungambuka umuntu la ebusweni mase uyamchaza ngokukholwa kwakhe, ngoba ukukholwa kwakhe kuphakathi kwakhe noNkulunkulu. Ngiyasho nje ngoba bakhomenti abazalwane bathi nakwi-therapy inhliziyo kusho wena wake wahlala wena eceleni kwaNkulunkulu. Wena uyingelosi wena esuke lapha phezulu, esuke eceleni kaNkulunkulu yeza la emhlabeni. Usho ukuthi uyafana nathi ngoba phela thina sibuka ama-episode silalela i-storyline, wena usuchaza ijeni yokukholwa le ejulile, lena ejulile uSimakade ayaziyo ukuthi ngempela kuyikho noma akusikhona. Hayi ukuthi abantu basitshelane, hayi ukuthi abaprofethi basitshela, le yaziwo uSimakade ukuthi laba bakhona kwi-list yami, wena uthi inhliziyo emnyama injani. Kodwa nje nale comment yakhe inenhliziyo emnyama. Mawungabalela umuntu ukuthi uya kwi-therapist ngoba inhliziyo emnyama, i-therapist ikusiza la mawungasakwazi uprocess imizwa yakho, ikusiza la usu-confused ungasazi ukuthi u-right no-wrong yini, and leyo nto yenzeka kuwona wonke umuntu, ayinakho ukuthi umzalwane or not. Ubhaleke sifunde. Hayi mina guys ngeke, kodwa mina nibuye ningisabise kodwa mase yikho-ke la ngisho khona ngithi qinisani ukuthi iy'ngane zingayibuki i-TV. Mayimosha kangaka thina sibadala, qinisani ey'nganeni ukuthi i-TV uzoyibuka emini, nakhona emini ubukani lowo mntwana. Siphele isikhathi sokuthi emini ubuka i-TV angene ey'ncwadini afunde. Ngcono thenga iy'ncwadi na-online, thenga iy'ncwadi ingane ifunde. Nama-TV shows ebukwa ingane ebe educational.